verse 17. Kosi Baba Yautanda Pawina ngizocela seyitholile ayifunde kunjalo ukukholwa uma kungenamsebenzi kufike kukodwa. Amen.
lapha ngezansi lapha lo muzi usuka khona kukhona indoda eyayiwumakhi yakwaNdawonde ngelila inkosi ihambile iphesheya kothukela wasala uNdawonde wadlula emhlabeni wayesiyambelwa wafihlwa kwabheka bezayo ngosuku olulandelayo lwesine yafika inkosi phakathi komuzi bezwa imoto iduma egcekeni mabe phuma isilwane sasezulwini base behalalisa kwakusebusuku makusasa base besondela enkosini ukumbikela ukuthi baba uNdawonde uhambile emhlabeni ithi inkosi uphi uthi baba sesimfihlile kwabheka bezayo wasethi ngizwile kwasenze isimanga kubonakala ekseni ngesonto uNdawonde ephuma ngobhava ngeyithuba zo-3 kuya-4 ekseni umethu uyangena endlini umfica uNdawonde umfunzana phansi kodonga nokhaliga wakhe abegoqwe ngawo wayesephuma ekhala base begijima abangcwele abakhona phakathi komuzi ukuzobheka ukuthi umfelokazi udliwa yini uma befika uyabayaletha abanobona lapha endlini mabengena bayamfica uNdawonde uhleli phansi kodonga base besondela kuye bembhekisisa base bethi hayi mame uNdawonde uyaphila kodwa inkinga yakhe akakwazi ukukhuluma kwasethi umama benza iparish liyo uyengelezi wayesexakwa ngalo lathi walidwala isisu ayesebuya amandla lwase liyanambululeka ulimi wakwazi ukukhuluma Amen. umbuzo oqala Ndawonde uvuke kanjani uthi fika ingungu kaHlombe ezulwini yafika izwa omkhulu wabuyela eceleni uBombela wayesethi kuye baba ngicela ungiboleke uNdawonde abuyele emhlabeni ngomuzi wasephakamela awuqedile ithi inkosi omkhulu uNdawonde ngimdedela la uzofika emhlabeni onke angabe sakwazi ukubuyela ngesihlalo sakhe ithi inkosi langa ngiyezwa kodwa ngizomgada khona abantu baNazaretha sinabo lapha emhlabeni abagada okushela Amen. ongabafuna phansi kwenyawo bona ngekuthola ngoba bagada okushela wayesethi omkhulu kulungile ngizwile ithi inkosi ilanga ngiyamshiya
ngiyomshiya namhlanje ngoba ngene isabatha. Ngiyomhlangabeza kwabheka bezayo ngesonto ekuseni. Lolu thando umsebenzi wami akawuqedanga ephakame. Asingavelaphi eNazaretha. Njengoba simemile kushende. Lapha kufanele silekelele khona silekelele. Futhi unganikeli ngakini kuphela. Ngase mangangeni mina ngibheka izinto zasemangangeni. NaseJudiya makusetshenzwa ufika unikele. Amen. Amen. NaseKhenani makusetshenzwa ufika unikele. Ngoba wazi uzokhunjulwa ngayo.